uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ubaba nomama. Ngiyabingelela abangcwele bonke basekhaya leZwi nasebesintabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela ukunikeza uNkulunkulu udumo baba. Kuthe kuzosiqala umkhosi ngaba nenkinga. Kube nento nje ebila emphinjeni wami ubungathi ngibindiwe. Engathi ngalokhu ngigwinya njalo. Nasemankankeni ami kungekho nje right kungakhulumeki kahle ngikhuluma nangamakhala. Kungewona umkhuhlane. Ngathatha umkhuleko lo baba agcina senzele wona ka6 minutes. Ngakhuleka ngawo ngasho emveni kababa abaseRoma 10:9. Hayi ngalelo langa ngalala. Avuka ekseni yi-right. Thena futhi intambama ngosuku sasiqala ngalomkhosi. Yabuya futhi lento. Mangithi ngezwe sengibindekile ngize ngigonyuluke kodwa akuwona umkhuhlane bekuyi-attack nje bengayazi iqhamukayo. Ngaphinde futhi ngawusebenzisa lo mkhuleko. Lo mkhuleko baba unamandla. Ngathandaza ngawo ngasho emva kababa ngathi ngokukholwa. Ngavuka ekseni ngi-right. Nga-understand ngoba bese ngibona ukuthi i-attack yantambama le ngaphinda ngawukhuleka futhi ekseni lo mkhuleko. Kusukela lapho angiphindanga ngabe nalutho baba ngiyaphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiletha udumo kuNkulunkulu. Ngiyabheka nje mangilalela nabazalwane befakaza. Usathane usenkingeni. Akho umuntu ozogula manje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okwethu nje ukuthi siqine enkosini, siqine nasemandleni aya amakhulu. Siyambonga kakhulu baba nezimfundiso esafundisa nje Friday. Esifundisa izimiso zomkhosi ukuthi asingathi masisemkhosini sibuka ama-TV senze zonke izinto. Kufanele sibe kwi-position yokuthi uNkulunkulu masikhuleka akwazi ukusilalela ukuze sikwazi ukuthola impendulo. Siyakubonga kakhulu. Siyabonga kakhulu baba, sibonga uNkulunkulu kakhulu. Udumo lonke silinika yena ngalezi insuku zokugcina. Siyakhuleka nje ukuthi uNkulunkulu ninoma ngendlela enisifundisa ngayo anibiyele anizungeze ngemuva nangaphambili. Abeke isandla sakhe phezu kwamakhanda enu. Siyabonga kakhulu baba sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba uNsibande. Ngiyabingelela egameni likaJesu nomama. Baba ngifisa ukudlulisa ubufakazi lapha. Ngibonga amandla kaNkulunkulu esindisa undodana wami obekade eyobhala iGoli. Wangena engozini yemoto, imoto yakhe yashayiseka yalimala kakhulu ngokuthi i-right way off manje. Ngibonga nje ukuthi uNkulunkulu ukwazile ukumvikela yena akalimalanga nakancane. Ngithi nje uNkulunkulu uyamangalisa. Ingozi yenzeke nge-10 June. Ngixolisa nje ukuthi sengibe late ukudlulisa lobufakazi. Kulokhu nje ama-result aphumile kulokhu ayekubhala waphasa kahle. Ngiyambabaza uNkulunkulu nalapho ngithi wazi wamkhulu uSimakade. Ngibonga kakhulu imikhuleko yenu baba ninomama nebandla lonke. Engathi ningaqhubeka njalo nisithwale ngemikhuleko. Ngiyambabaza uNkulunkulu. Ngimbabaza ngiphezi okuyena ongenzelela umusa ukuthi lo mntwana angalimali. Ngibonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Engathi uNkulunkulu anganikhulisa kakhulu, anandisele iy'nsuku zokuphila, aqhubeka aninike izembulo nisifundisa ngoba siyafunda okuningi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Udumo impela ngilibuyisela kuye yedwa ngoba alikho elinye ithemba enginalo. Ngithembe yena nje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi bazalwane.
Nginibingelela nonke, ngibingelela umpostoli nompostolikazi, ekhaya lonke nje kaNzibande, nebandla lonke ekhaya leZwi. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bazalwane, cha, angiphethe lutho ngaphandle kokuthi nginombono nje. Ngicabanga lokhu ukuthi ukunokubani sithi silokhu sigcizelela ukuthi umpostoli wayegula, bekunganjani masithi ngalesi sikhathi esalanda amandla, noma nje sithi ngesikhathi sokumbathiswa, ngoba kwakunezelwa kahle kahle sakuthola ukuthi kwakungekona ukugula. Manje makuloku ukugula, angazi noma mhlambe ngiyatatazela yini, kodwa awayi, yizwa sengazathi besingakubeka ngendlela uNkulunkulu abekwenza ngayo. Okungenani sithi ngesikhathi elanda amandla, lo mkhuleka wenza ubaba ngesikhathi elanda amandla, mhlambe kungazwakala kahle. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ebandleni lamazibulo, ngiyabingelela abazalwane, ngibingelela nje bonke baba, ngiyabingelela abantwana bakaNkulunkulu egameni likaJesu. Dlulisa ukubonga baba uNkulunkulu into angenzele yona. Ngimangele nje ukuthi kuze kushaye lesi sikhathi impi ebengibhekene nayo, bengithi nje Nkosi uthi kodwa ngisabeyishaya intambo. Wangilekelela uJesu baba. Kwathi noma ngibona impi ukuthi idlongile, kodwa inkosi yama nami kunemeseji baba wangisendela yona, wathi ngingayishiyi indawo yami noma umoya wombuso ungivukela. Baba, ngahlala indlela obekuyiyona. Inkosi mayingisiza ngokwazi ukuchaza baba ukuthi bekwenzekeni. La nje siqala ukungena baba osukwini ngoba kwenzeke ngoMsombuluko. Yebo, hhayi no baba, ngiyaphosisa, kwenzeke ngoMgqibelo. Kade thina sisanda kungena emkhosini, kwenzeka ngoMgqibelo. Konje baba uNkulunkulu wangilekelela, ngikwazile nje ukwadlula. Sengibona nje nakho nanamuhla kuze kube lesikhathi ngiyamdumisa uJesu, nasengqondweni akukho ukuxoveka. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngendlela emangalisayo. Selokhu nje kuyavuka nje enhlizweni uNkulunkulu evusa. Jeremiya 15:19 ngithi Jesu yenza njalo, mina ngithi ngibuyela kuwe, wena Nkosi yenza njengokusho kwezwi lakhe empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu baba, phinde baba dlulise kakhulu ukuzwelana nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Siyezwelana kakhulu bazalwane, sesimunye ngoba sisemzimbeni munye, kodwa nje sithemba uNkulunkulu kukho konke. KuNkulunkulu baba kukho kwenzeka ngephutha. Sibonga nje uNkulunkulu kuzo zonke izimo esidibana nazo endleleni. Siyambongela umntwana kaNkulunkulu ukuthi endaweni abekuyona inkosi yamenzela umusa, yamdonsela eqinisweni. Asisho ukuthi laba khona bengakhona, but sizwe indlela ukuthi nje inkosi ibimhodulela, kanti iyazi ukuthi ezakhe iy'nsuku sezingangaka. Ngizwe nje ngithokoza mina baba ukuthi Jesu siyabonga, bahle abantu abafela kuwena ngokushila ezwini lakho. Siyabonga baba, Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Mama, abazalwane bonke ekhaya leZwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Thatha ithuba kubonga uNkulunkulu nokudlulisa ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyasithwala imihla ngemihla, njengoba lisho izwi lenkosi encwadini yamaHubo. Bonile uNkulunkulu engithwala nami emkhosini kusukela nje ngo-day 2. Ngambone lapha isifo besingiphethe, umgogodla wami ubuhlungu, ngavuma ukuthi ngihambe kahle. Nginepheyini emgogodleni nasesinyeni. Ngavele ngaphiliswa egameni kaJesu, ngiyizwela ukuphila
nokuthola amandla amasha umkhuleko. Baba senzela wona usuku nosuku ngokukhuleka baseRoma 10:9. Yawezwa amandla nokuqiniswa endleleni. Ngiyabonga Baba kakhulu. uNkulunkulu akubusise egameni likaJesu Kristu Nkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama uTsibande, siyambonga kakhulu uBaba uNkulunkulu ngani, bazali bethu bakamoya, umhlaba wonke jikelele. Ngibonga angiphezi uNkulunkulu ngendlela asithanda ngayo. Nina eningabazali bethu, amabandla onke niyasifundisa, niyasigcwalisa ngendlela eyisimanga. Kuye kwavuka nje kimi izwi elitholakala kumaHubo 40 kusuka kuvesi 1 kuya kuvesi 5. Ngiyabonga kakhulu bazali bethu. Ngiyabonga. Lapho nje ubaba esasho ukuthi sizongena emkhosini, ngiye ngamangala kakhulu, ngagcwala intokozo ngoba nami bekugcwele kakhulu ukuthi impela kufanele ngingene kulo mkhosi, ngoba nathi ibandla lethu liba nazo lezi nkonzo zikaJulayi eziqala ngawo umhla ka-7 kuze kube umhla ka-9. Uthe uma ubaba ememezela ngisacabanga engagcwala injabulo, ngase ngiyasho ukuthi baba ngizongena emkhosini. Baba ufakazi bami bulapho nje ekuthenini bengingenayo ngisho imali yokuhambela lezi nkonzo, kodwa nje uNkulunkulu wavusa abantwana bakhe ebandleni. Okuye kwathiwa uma kubhaliswa, hayibo, ngathola ukuthi nami kuthiwa ngibhaliwe, angangazi ukuthi ubani ongibhalisile. Ngoba lento kusukela nje ngawo umhla ka-7 kufanele kube ne-registration, kube nanemali yokubhalisela iy'ndawo zokulala, kube nanemali ye-transport, kube nanemali yokudla. Kodwa nje abazalwane, loyo mzalwane wahlangana nomunye ekuthenini behlanganyele kukho konke lokhu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Angazi ukuthi ngingabonga ngithini, kodwa nje ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngani, uJesu Kristu uyinkosi. Qhubekani nalokho uNkulunkulu akakubekile kini. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba uNtsibanda umphostoli nomama uNtsibanda umphostoli, ibandla lonke ekhaya leZwi, nasentabeni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiphakamisa ukubonga okukhulu. uNkulunkulu muhle ngendlela eyisimanga, ongilondile wangigcina kade ngifelwe imoto endaweni eyihlane ngendlela eyisimanga. uNkulunkulu wathumela abantwana ababili babafana bebehamba ngemoto, abakwazi ukuthi benze ama-means ukuthi ngize ngiyofinyelela egaraji, imoto nokho ibiduma. Sengiyiqondisa nje emgaqweni ngokusizwa yibo, bangilandela ngaze ngayofinyelela kulelo garaji. Nokho ngigcina usizo sengiluthola-ke, abantwana bazama, ngifike ekhaya ngo12:15. Ngiyambonga uNkulunkulu, abagcina babusise nalaba bantwana. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama uNsibande ngegama likaJesu Kristu nje, uJesu Kristu inkosi, nasekhaya leZwi nakubazalwane bonke entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngimuphe udumo lonke namandla nenkazimulo. Ngithi buye yedwa unkosi esiphilisayo. Siyambonga uSiphesihle umzukulu ona-15 bekavele ithumbu ezinqeni, ngasasho uRoma 10, ngavuka ekuseni liseliphelile ithumbu. Nangu nomunye okuncanyana ona 2 years namhlanje bekalokhu ekhohlela ebusuku, ngavuka ekuseni ngambiza ngathi asisho uRoma 10, kusho ubaba, kusho mina, kulandele yena. Noma bekangaqedi kahle amagama ngoba useseyingane, kepha bekasho. Ngibonga uNkulunkulu ngoba uphelile umkhohlane, baphilile bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi, udumo lonke ngilwisa kubaba nenkazimulo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga egameni kaJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyethemba nisagcinekile nkosi yami, apostoli kaJesu, ngiyethemba nisagcinekile nasekhaya. Inkosi yami ngiyambongela, yazi ubaba uDlomo, siyawuthola umlayezo ngobaba uDlomo, ngiyambongela kakhulu umuso uNkulunkulu amenzele wona. Ngiyakhumbula nje wayekhona ngaleli langa lombhabhadiso wami mhla 14 August. Ngiyamkhumbula into ayisho yayithinta inhliziyo yami, waze wakhala ekhuluma ethi nje yeyi, ngiphatheka kabuhlungu ukuthi leli qiniso ngilithole senginjena nje, sengingeke ngisakwazi ukuhamba ngigijime ngitshela abantu ngalo nkulunkulu. Waze wakhala. Yathinteka kakhulu inhliziyo yami, ngabuka ukuthi thina sisanesikhathi ngampela, sisaphila nasemzimbeni, sifanele ngampela njengoba bethiwa uphiwe-ke ukuthi mhlawumbe ube umfundisi uyoshumayela, kodwa nje inkambo yethu imveze uJesu. Ngathintwa ngisho nokwashiwo indodakazi yakhe, ithi nje ubaba eselitholile leli vangeli, kwangingathi uyahlanya ekudiliza zonke izinto ey'shisa. Siyambongela kakhulu ubaba uDlomo, uNkulunkulu umthandile ngohlobo olumangalisayo. Siyambongela kakhulu. Sike sisho sithi umuntu engathi umphefumulo wakhe ungalala ngokuthula noma uphumule ngokuthula, ebe edlule emhlabeni exabene noNkulunkulu. Siyambongela yena kakhulu, uNkulunkulu umenzele umusa, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nasekhaya leZwi nabazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, angithukile namanje nje lofakazi ngubuletha lana. Benginesikoloto la sama-athoni se-40,000, ngakwazi ukubhadala i-10,000, ngasalela i-30,000. Makaye lo baba lo obesenza i-change of ownership yendlu, makathi ayithena ngcono ayokhipha le title deed ngoba yena kuzoshesha konke. Bakafika uthola ukuthi isikoloto ngesikoloto ayi-15,000, bese yena khipha-ke i-10,000, athi hayi ngasamnikeza i-5,000. Athi 5,000 nginikeza indodana yami izokwazi ukuthatha i-driver's license. So baba uJesu Kristu ngiyambonga kakhulu. Bengazi ukuthi ngizoyenza njani ngale issue yale ndlu, ngoba umuntu lo sathenga nale ndlu sewalala, so bese kuyinkinga enkulu. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu angenzele umusa omkhulu ongaka. Bengingazi ukuthi ngizophuma kanjani, ngenze njani ukuxazulula nje inkinga yale ndlu, kepha ngimbonile kakhulu uNkulunkulu enze umangaliso wakhe. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu nawe baba uNsibando, sasiyala ngezwi, usasibonisa, usasifundisa kuko konke. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba, nangentaba yendlu kaJehova kuyabonela, nekhaya leZwi ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise, anigcine esandla sakhe somusa. Siyanithanda kakhulu, siyanikhulekisa. uNkulunkulu anisize kakhulu, ihlale eqinisweni lonke. uJesu Kristu azabuye azolanda ibandla lakhe. Siyabonga, amen. uJesu Kristu inkosi baba, siyambonga uNkulunkulu baba nangalesi sikhathi. Simbonga kakhulu baba ukuthi uNkulunkulu asihlanganise nawe
ngabazalwane nabazalwane. Siyabonga kakhulu baba. Eyi Nkosi yami, uyazi uma ulalela ubufakazi babantwana bakaNkulunkulu uvela umangala uthi baba, kusho ukuthi sonke lesi sikhathi besikade sikholwa, sithi siyakholwa kodwa singalazi iqiniso ukuthi liyini. Besikade sihamba endleleni kodwa singaboni ukuthi esikwenzayo kuyikho noma cha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi asivula amehlo. Into emangazayo namhlanje sesiphila esikhathini lapha kunobufakazi obathulwa omunye umzalwane lapho inkosi yathi kuyafana, awusekho umehluko wokholwa nongakholwa. Baba, masibuka izwi kaNkulunkulu uMaromu chapter 12 verse 2 lapha athi khona ningalilingisi izwe. Kodwa masubuka namhlanje emabandleni sithatha izwe lonke sazolingenisa ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Baba, mawuthi uyangena uthi uyakhonza, yonke into yakhona iyifashini, senzela ukubukwa, asenzi ngoba senza sidumise uNkulunkulu, kodwa it's all about fashion. Nkosi yami, ngivele ngidabuke, angazi sokwenze njani baba. Sifisa ngisho ukuyihlalele endlini njengoba baba bakade eshothi khona abazalwane sebehlala endlini belindele inkonzo. Impela nathi nonkosikazi wami sesifisa lokho, ukuthi sihlale silalele ngoba into esiyibukayo ugcina wenza into ongayazi na ubone ethi inhliziyo yabona lokho okwenzayo okuphambene nentando kaNkulunkulu, kodwa uyibona ukwenza ngoba uthe uzohlanganyela nabazalwane. Siyacela uNkulunkulu ukuthi asikhumbule baba kulesi simo sokukhonza kwanamhlanje. Baba, mhla siqala ukuza entabeni yendlu kaJehova baba, kwakuugudi, safika nje sifika nabantwana, safika sezukukhonza kumnandi kwentobeko. Oh Nkosi, kanti khona ukukhonza obumnandi kangaka. Siyambonga uNkulunkulu baba usihlanganisa nawe egameni likaJesu Kristu, amen. uJesu Kristu inkosi babamphostoli noma mampostoli entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya leZwi. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Ngicela ukudlulisa lokhu uNkulunkulu angibonise kona nje namuhla. Ngathenga amateki ngomgqibelo mase izolo ngase sengiyawagqoka ke lamateki. Ngase usayizi wami kodwa ayangiqina, ayangishisa kodwa ayangixeka. Ngaphinda ngawagqoka namhlanje ngithi ayi angiwajwayezi noma khona engiqinile engishisile izolo. Ngiphinde ngiwagqoke-ke namhlanje bese ngiyafika emsebenzini bese ngiyaphuma ngiyosebenza ngaphandle bese ngibuya ngithola ukuthi kusaklinwe emsebenzini kusamanzi bese ngithi hayi ake ngiyolinda emotweni. Uma ngilinda emotweni bese ngiyayikhumula le cathulo ngenzela ukuphumuzilwa inyawo ngoba bengishisa amateki. Bese ngifikelwa isihlwathi nje esisheshayo ngithi ukulala bese ngibone intombazane ifaka lezi cathulo igqoka lamateki bese ngiyaphaphama futhi bese sengiyayibuza ukuthi hayibo lamateki ukwenzakalani kanti ngawo bese ngiyaqeda ke bese sengiyahamba ngemsebenzini ngaphakathi sisebenze ke bese kuthi ngabo sekuzoshaya o4 nje sesizophuma bese umntwana esebenza naye esinaye la ekhaya leZwi bese ethi ngeke akwazi namhlanje ukulalela inkonzo ngoba akanawo amadatha bese ngithi mina ke naye asilalele khona la emsebenzini silaleleke bese ubaba eyakhuleka bese siyaguqa siyakhuleka ngesikhathi siguqile ubaba ekhuleka bese ngibone ama extension abhalwe ukuthi wendi. Hawu bese mase kuphela umkhuleko bese siyaphaphama bese ngithi hayi angishare le ndaba engiyibone laphana emotweni nalena
kuntombazane lo sisebenza naye kade sikhule sikuguqiwe lana bese ngiba nokuthi ke njengoba ubabasho ukuthi kuthiwa usathane uza namanye amaqhinga ke manje ngabona ukuthi kushuthi amanye amaqhinga ngoba usebonile ukuthi sesifundisekile ukuthi ama-extension awafanele masingabantwana bakaNkulunkulu kwagqoka ngoba ama-product kasathane kanjalo nezimpahla ezinama-brands ukuthi zingezikasathane ngoba lo akanama-brand kuphela ngaphakathi abhalwe ukuthi wendi lamateki abhalwe ukuthi wendi ngaphakathi so-ke ngase sengibona ukuthi kushuthi ngempela-ke usathane uza ngeyindlela ngiyaxwayisa-ke abazalwane ukuthi bayibheke le brand ngoba kushuthi yenziwe emkhathini akuyona e-right noma e-cheap ebukeke mahle e-comfortable khona noma umzalwane othe khona ngisho ophaqa bakhona aba-comfortable nababahle ba-cheap so uwenze kwa-cheap kwenzela ukuthi kwande nje kakhulu kubantu begqoke ngoba nakho kuthengeka ku-affordable ukuze usathane akwazi ukusebenza ngathi-ke nalapho ngiyacela sixwayeke uJesu Kristu inkosi amen. uJesu Kristu inkosi baba ekuseni ngibingelela ubaba uNsibande kanye nomama ngibingelele bazalwane basekhaya leZwi ngibingelele nabasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela baba ngiphakamisa ukubonga nje uNkulunkulu engigcinile wangipha namandla okungena emkhosini ngiyabonga kakhulu baba uNkulunkulu bengijwayele ukungena emkhosini kodwa bengigcina ko-3 days nakhona kube nzima kodwa nje amandla engibe nawo kulo mkhosi ka7 days uNkulunkulu wanami nje umkhosi kwaze kwafika usuku lanamhlanje ngiphakamisa ukubonga kakhulu baba uNkulunkulu amandla akhe nanokuthi baba ngibonge ngawe ukuthi usifundise ukuthi izinto azenzeki ngokuqonda kwethu kepha izinto njalo funa siyinxuse kubaba uNkulunkulu simethembe ngey'khathi zonke ngoba bekuthi noma mangizuthi amandla ayaphela ngize la endlini ngiguqe because ngiphekela nabantwana every day ngizwe ukuthi ngathi ngiyahalela ukudla ngize la endlini ngiguqe ngizwe i-appetite seyiphelile ngibuyele ngipheke so nje ngiyabonga kakhulu amandla Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela ubaba nomama nomndeni kaNsibande egameni likaJesu. Bingelela abazalwane basekhaya leZwi. Bingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Baba ngizobonga amandla kaNkulunkulu. Ebusuku bengiphethwe umkhuhlane ngendlela eyisimanga. Ngigula. Angazi ngachaza ngithini le yanto. Emphinjeni nasemankankeni kubuhlungu ngendlela eyisimanga. Ngizwe ukuthi ngene umkhuhlane. Ngakhuleka umkhuleko baba sinikeza wona ekhathi egula. Ngilala ngizwa lo mkhuhlane. Hayi wangiphatha ebusuku, phathi namabili. Uthe ekuseni ngo4 ngiyaxolisa ngavuka futhi ngakhuleka futhi umkhuleko kababa. Awungaphila baba ngiyaphila manje. Seloko kukhwehlela nje kuphela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngawe. Ngiphinde ngizombonga futhi uNkulunkulu. Kufike umdada bakamakoti ekhaya egula phethwe intamela kwazi ukujikisa ikhanda. Ngithathe lo mkhuleko la kubaba asinikeza wona ngamkhulekisa wona. Sakhuleka wona. Awu kudlula iviki elilodwa nje wathi hawu mama sengiyaphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Nangomama ngiyabonga kakhulu ngendlela eyisimanga. Bengihlaselwe isikhova ebusuku. Ngavuka ebusuku. Awu ngasikhuza Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi ngazungeza ilokhuzana. Indlu yami yonke ngayizungeza ngoJesu Kristu inkosi awu sahamba isikhova. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu baba. Nangemfundiso zakho nje baba ninomama. uNkulunkulu asigcinele nina. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu kuzobe phakathi amen. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngithanda ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlezi engenzela izinto ngigcine ngabulethanga ubufakazi ngoba ngithi hayi sibaningi
ngigcine ngingakulethanga, kodwa nje namhlanje sekuyavuka kumina ukuthi hayibo, kuyoze kube nini ngingafakazi ukuthi uNkulunkulu ungenzeleni, ngilokhu ngidlulisa abantu ngithi abantu baningi. Ngizobonga uNkulunkulu ophilisile indodana yami ena-6 years. Friday waphathwa umphimbo, ngathi akathi uJesu Kristu inkosi. Sakhuleka abaseRoma 10:9, walala kwaze kwasa. Kuthe Saturday ntambama ngabo-8 wabuya umphimbo engasakwazi ngisho ukugwinya amathe. Sakhuleka walala. Kuthe nje sanda kulala waphinde wavuka, ngambona eseza kumina esekhala esethi usephethwe indlebe. Lapho wayefaka ikhanda phansi ngisho kwengalo yami, indlela ethi kwakubuhlungu ngayo ekhala. Sase savula umkhuleko ubaba lo asisendela wona-ke ukukhulekela zonke izifo. Ngithe mangisondeza nje ifoni ubaba ekhuleka yena ngasendlebeni, waskrima kakhulu, wavele nje wakhala kakhulu, kodwa ngaqhubeka nje salalela. Kuthe uphela umkhuleko ubaba eyoqeda, wavele wathula. Ngamthatha ngahamba ngayomlalisa embhedeni, wavele wazumeka ngaso leso sikhathi. Ngase ngiyaguqa ngiyakhuleka ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi usephilile. Ngithe nje mangiqeda waqala phansi futhi wavele wavuka wakhala wathi sabuhlungu. Ngalokho ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, waze wagcina eselalile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nje usenzele izinto zabalula, ngoba ngangimthemba uNkulunkulu ukuthi hayi usephilile. Manje nje sekuwusathane ofuna ngingabaze, ngibone ngazathi umkhuleko awumphilisanga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi nje uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ekuseni ngiyabingelela ekhaya leZwi endabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ngivuka nobufakazi nje kusuku lwesikhombisa sisemkhosini. Before singene emkhosini benginobuthakathaka bezinso, ngathi ngikudokotela ngiyela okunye, wafike wabamba nezinso wangitshela ukuthi angophuza amalitha 3 ngosuku. Hhayi, ngahluleka ukukwenza kulandela wonke ama-instruction. So benginalokho kungabaza nje, nga-aplayela incwadi wake wasifundela yona la inkosi uJesu eyayiphilisa khona impumputhe ininda ngodaka. La waze wathi wena, ingoba nakho uJesu wayazi ukuthi kushodani emehlweni akhe, ingakho wayininda ngodaka. So nami ngatshela uNkulunkulu ngathi, Nkulunkulu, umzimba wami uyawazi, wena owazi ukuthi ushoda ngani. Akuze kube usuku lwesikhombisa angizwa buhlungu bezinso, nje ngiphilile. uJesu Kristu uyinkosi, ngimbonga kakhulu. Nginethemba elikhulu lokuthi ungiphilisile, ngoba namanzi angiwaphuzi kangako, futhi nebanga engilihambayo lide kakhulu, kufuze ngabe ngiyakhandleka, kodwa konke kulula nje ongathi angikho emkhosini. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu, akubusise baba ngemfundiso yakho enhle, nokuba sikwazi ukuyikhulumela noNkulunkulu zikhathi zonke. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba uNsibande. Baba ngithi angidlulise nabo ubufakazi. Ngithi angibonge baba kakhulu indlela uNkulunkulu asithwale ngayo sisemkhosini namanje baba, kusuku lwesikhombisa nje namhlanje siyoze siphume kusasa ekuseni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba. Kuningi engikubonile baba kwenzeka empilweni yami, engikubonile ukuthi uNkulunkulu obe engenelela kukho konke. Sike sagulelwa umntwana nje siqala umkhosi, samkhulekisa abaseRoma. Umntwana baba wasinda nje, wakuhle kuze kube namanje nje uNkulunkulu wamlulama impela, walulama. Baba ngazi ngabonga ngithini. Mina ngiyaqala ukuthola uNkulunkulu onjenganalona. Bengilokhu ngihamba iy'nkonzo ngapha nangapha ngithi hhayi ngiyakholwa, hhayi kodwa ekhaya leZwi, hhayi baba uyisibusise ey'mpilweni zethu.
ngiyafisa baba ukuthi uNkulunkulu angisize ngingaphindeli kulolu daka, ngingahlehli ngiye phambili, ngingaphinde ngiqalaze emuva. Hhayi baba, angazi ngabonga ngithini, ngiswela ngisho imilomo ezinkulungwane indlela osibusise ngakhona, indlela umuntu abusiseke ngayo. Bengiqala ngqa ukungena emkhosini for 7 days baba, and kuyisimangaliso kimi kakhulu ukuthi ngiyakwazi ukumelana nalesi simo esinjena, umkhosi, into ebengakaze ngize ngiyenze. Hayi baba, uNkulunkulu ukuphathisile impela, kufanele ukuthi baba udunyiswe. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ekuseni siyabingelela baba Mtsibande, siyabingelela kubazalwane basentabeni yendlu kaJehova nakubazalwane basekhaya leZwi. Ekuseni ngicela ukuletha nabo ubufakazi engivuka nabo. Qale sibonga uNkulunkulu ngokungipha amandla baba ukuthi ngingene emkhosini, kade ngangihluleka mengithi ngizithathele wami, uthola ukuthi kuzoshaya u-12 sengidlile, sengihlulekile, sengithi inkosi uyobona ngihlulekile ngidle. Kodwa sibonga amandla kaNkulunkulu, sibonga ungayizweni nendlala kulo mkhosi owahlukeka ngaka. Nakho okunye engivuka nakho kakhulu izwi melithi ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo. Impela kuliqiniso konke okushiwo yizwi. Ngiyaphupha la, ngiphupha iy'nkomo ezimbili ngisekhaya lami, phupha iy'nkomo ezimbili ezinkulu, kodwa ephupheni bekusebusuku, kodwa kunonyezi futhi kuyakhanya pha. Ziyadishizela ziya engadini. Meziya engadini zifike zingangena esangweni, zikarakatshela, zigxume zingene ngaphakathi zeqe ucingo. Engadini kunommbila, zinkulu lezi nkomo kakhulu. Angathi ngiphume ngifike ngivule isango ngizikhiphe. Lokho kufakazi kokuthi ngempela simele ukukhipha okweshumi. Nami okweshumi kuyikona kwezono esikhulu ebengakukhipha usathane bengirobha ngakho. Athi vele awusebenzi wena imali yey'ngane. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu ukhona. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ekuseni ngiyabonga ukuvuka, sibonga i-protection yakhe. Ngithi angisele ubufakazi baba, njengoba ngiza la emsebenzini ekuseni cishe ngashayisana nenye imoto. Kahle kahle lo udriver lomunye imoto besiphambana nayo, mina ngemsebenzini yena besiphambana. So kusho ukuthi ilane yakhe kuno-double lane okhona uma ngabe uza ngapha eMelmot. Kwakhona la ilane imphelela khona, kusho ukuthi wampintsha yena ezama ukudlula ama-truck. Ngithi abe u-2 or 3 la ma-truck. Manje ngalesi khathi empintsha uzongena kwilane yethu thina siphambana naye, useyishile yakhe ngoba vele ama-truck amvimbile. Ngabhreka kwaze kwawukuthi ngize eceleni ngoba ubeseflika nama-light. Njengamanje ufuna ukuthi ngoba vele ngibonile ukuthi kuba thiwa angizange eceleni ngaze ngancika ekugcineni komgwaqo. Ngicabanga ukuthi besizoshayisana vele ngoba ama-truck ngapha yahamba, usehamba kwilane yethu yena vele. So ngiyambonga uNkulunkulu ukungivikela, and ngalesi sikhathi kwenzeka lento akufika ngazi ukwethuka. uNkulunkulu ungisizile nje ngangethuka, ingqondo ize yabuya sengidlulile khona ukuthi hayi bo yazi cishe ngafa ekuseni. So ngiyambonga uNkulunkulu nje ukungivikela, nokuthi nje kubalekile ukumbikela uJehova kuzo zonke iy'ndlela oyithathayo noyihambayo, ngoba angazi ukuthi bekuzokwenzakalani. uNkulunkulu uyasihlisa isandla sakhe akuvikele akubiyele. Ngiyabonga babi lobo bufakazi bami. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Awu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngobaba umfundisi uDlomo. Awu Jesu, mkhulu uJehova, mfundisi kama wami-ke lo. Wayinikela uma kuba ubaba uDlomo besetopiya, bekhonza etopiya. Ubaba uDlomo wenza into enkulu enhlizweni yami. Ngishilo ngenhliziyo ngathi hey wasala uma engabe noma ekubusakwazi ukusukuma, bengizosho ukuthi masukuma
ubaba uDlomo uhambe kahle esekhulumile noNkulunkulu esewohloze konke. Nkosi yami, Nkosi yami, uNkulunkulu muhle uNkulunkulu. Awu ngiyambongela ubaba, ngiyambongela kakhulu, ngibongela kakhulu uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngiyathemba niyaphila. Ngicela ukudlulisa ufakazi baba, ngokuhle uNkulunkulu angenzele khona. Engiphilisile kulo mkhuhlane lo omubi kangaka osiphethe. Kade ngilalela ubufakazi, omunye ubaba wefakazi ukuthi wenze iphutha longakuletha ubufakazi, ekhuluma nje ngokubaluleka kokubuletha ngoba uNkulunkulu akathokozi ukuthi singadlulisi udumo lonke lungo lwakhe. Kumele nje sifakaze. Kungigqugquzelile-ke nami ngilenzile iphutha lokuthi ngingabulethi, ngawubona umphumela wokungabulethi ubufakazi. Emva kwenkonzo yangomhla ka-10 ngabuya ngiphethwe umkhuhlane kakhulu, ungiphethe kabuhlungu kakhulu. Ngalalela umkhuleko kababa kawuthumela, kade ngaphilile naye insuku nje zambili ngilokhu ngulalela, ngaphila kwaphela zonke iy'nhlungu. Kwangimangaza futhi ngoba ngangiy'tshela ukuthi hhayi, lo mkhuhlane usazongiphatha nje cishe isonto lizophela, kodwa ngasheshe ngalulama kwaphela zonke iy'nhlungu ebenginazo. Ngawabona amandla kaNkulunkulu, kodwa ngangadlulisa ubufakazi. Kwaba yiphutha lami. Kuthe maqala leli sonto esibuya kulona ngoMsombuluko, wabuya umkhuhlane ngendlela eyisimanga. Ngaphathwa yikhanda uLwesibili, uLwesithathu, ikhanda eli-strong, elibuhlungu kakhulu kakhulu. Esiphongweni uma ngithinta kube ngathi ngike ngagqimizeka noma ngashaywa, kubuhlungu. Ngabona ukuthi ngoba ngizange ngidlulise ubufakazi, ingakho lo mkhuhlane ubuya. Ikhanda vele ngiphatha everyday until kule weekend esiphuma kuyona. Ngiye ngaqala futhi ngalalela umkhuleko kababa, ngawulalela. Ngidlulisa ubufakazi namhlanje ukuthi ngiyaphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ungiphilisile. Ngimbonga nami ngawe baba ukuthi kukhona ukuphila. uNkulunkulu usiphile wena impela kulesi sikhathi. Kungumusa, sisemseni omkhulu ukuba nawe sikwazi sihambe endleleni yokukholwa ingelula, kodwa uyasisiza ngawe. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba, nokuvuma ukuba ube imbongolo egitshelwe. Siyambonga uNkulunkulu, siyabonga baba uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga ngisamba kanye nawe Nkosi yami, noma indlela inohlupho, noma indlela ngiyabingelela ngegama elihle leNkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga kakhulu nceku yenkosi, nencekukazi yenkosi. Ekuseni kuwusuku lokugcina sibonga uNkulunkulu ngokusithwala kwakhe. Ngibonga kakhulu. Ngiyabonga ncebo yenkosi. Umkhuhlane ngiyawuzwa ukuthi awuhambile, bofuna ukungidisturba. Ngibonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Nasekhaya bafonile izolo ukuthi baphilile ngoba kuthanga bathumela umkhuleko ngoba Roma 10 verse 9 to 10 ukuthi bakholwe ngenhliziyo bayazi. Weekend le yangangisekhaya ngangikhulekele ngayizukulu sami, babona uNkulunkulu asebenza, so bakholwa. Nasekuseni namhlanje bangithumelela umlayezo bathi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sinesikhali esihlonyiswa ngaso, ukuthi ensukwini zokugcina sazi ukuthi singachezuki. uJesu Kristu inkosi yohlala eyinkosi naphakade. Ngiyabonga kakhulu
babona amandla wonke. Ngiyabonga kakhulu nceke yenkosi, ngibonga umusa osenzela wona njalo ukuzikhandla uyinikele ukuthi inkosi ufunde yonke imilayezo yethu, usikhulekele usiphe izwi ngoba izwi yilo lesiphilisayo. Ngiyabonga kakhulu. Inkosi inibusise nomama, inibusise ibandla lonke lentabeni yendlu kaJehova yabonelelwa. Inkosi inibusise. Ngiyamthanda kakhulu uJesu ngoba ukhululile umoya wami ekubhujisweni ngempela. Kube azange nje sithole ikhaya leZwi sikwazi ukuhlambuluka, besiyothi singcwele siphelele kanti sisasilelelwe. Ngibonga inkosi, inkosi nibusise. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande, Baba uMpostoli, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ngithule nje ngithi angiyidlulise lento engibe nayo nje ebusuku. Izolo ngibe nakho nje enhlizweni yami ngihleli ngibuka ukuthi usemkhosini, kodwa lo mkhosi engingene kuwo kulokhu awunjenge nje mkhosi engengibe esesingene kuyo. Ama-challenges nje amaningi, izinto ey'ningi ey'vukayo ey'dinga ukuthi ngiy'lungise. Ngibheka nje ukuthi ngiyehla ngiyenyuka, ngiyabona nje isikhathi ngixakenisekile nje, kodwa futhi ngisemkhosini. Ebese ngilala ebusuku. Uma ngilele ebusuku sekuzobuye kuse nje emveni kokade ngikhuleka, hhayi bese ngiphindele engutsheni. Bese kube ngathi ngilungela ukuya enkonzweni. Uma ngilungela ukuya enkonzweni, kodwa kufanele ngihambe ngiye enkonzweni ngiphethe into eyisitshalo. Ngiphumputhe lokhuzana lento eyisitshalo ngiyifune, ngiyabona ngibheka ey'hlahleni lapha, ngibheka ukuthi kambe yini engingayiphatha. Bese ngibona iy'nhlaba ey'ncane, iy'nhlaba ey'saqhumayo nje ey'sencane. Uma ngisabuka lezi iy'nhlaba ngithi mina, yazi mhlawumbe ngabe imbali enhle le engingahamba nayo. Bese ngithola ukuthi lezi iy'nhlaba ey'ncane, ezinye zazo ey'phambi kwami zisikekile, engazathi umuntu uma usuke ukha iklabishi. Hhayi kithi mina ngeke ngiy'phathe lezi ezikanjena, fanele ngithole ephilayo enhle. Nangempela bese ngigcina ngiyithola. Uma ngiyithola bese ngathi ngiyahamba ngenkonzweni. Uma ngiya enkonzweni angazi kodwa ukuthi ngiya enkonzweni bengiya kuphi. Bese ngibone ngathi ngizongena e-Richards Bay lapha esangweni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Uma ngingena ngegate ngathi ngiyaqonda, bese ngithi mina sekuvele kanti futhi seqaliwe ukukhonzwa. Ngizongena kanjani ngoba Baba uNsibande akazwani nje nento ebheka eceleni. Ngizongena kanjani ngoba uma ngingena manje kuzobangeka umsindo. Kube ngathi uma ngimile ngabe ngathi khona into ethi hhayi hamba. Uma ngithi ngiyaqhamuka emnyango, ngiqhamuke ngathi nangu Baba uNsibande kukhona itafula eliphambi kwakhe. Mawunje ungena ngasemnyango engathi uyalithuntuta, angazi noma ngazathi bekuyizimvuthu zesintu into njengaleyo. Amazwi ubaba washilo uthe hawu usuze waba late. Hhayi bese ngingena. Mawusho njalo uthi usuzoba late bese ngazathi ngifisa ukuxolisa ukuthi manje ade ngixakwe yini, kodwa futhi ngiyiphethe lento ebengiyiphethe. Angibonanga ukuthi ngigcine ngiyibeke kuphi, kodwa ukungena kwami endlini ngibone baba kukhanya ngathi kuyakhanya, kukhanya lamakhanya athi Ubaba uNsibande usuze waba late, usuze wafika late. Bese ngithi mina hayi bengisafuna ilokhuzana. Bese ngazathi ubaba ukhuluma amazwi ukuthi hhayi ungakuyeki ukukholwa. La endlini engathi kuyakhanya kodwa ukukhanya ungathi ukukhanya kwe-light. Ilokho nje baba bengidlula uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi mangibingelele kubaba noma ngelihle igama lenkosi, amen. Bingelela nabantwana basekhaya leZwi abasipha nofakazi obusakhayo. Ndiyabulela kakhulu ukuba sekhaya leZwi, kwaye ndiyabona uNkulunkulu uyasithanda ikhaya leZwi kakhulu futhi. Nto kuyingxaki isemntwini, moya oyingcwele. Siyacela uNkulunkulu asithandase Baba uNsibande, siyenze intando yakhe, singahlali nje kuye ilizwi lakhe singalenzi. Mthandazo wami lowo, ndicela ukuletha ufakazi njengoko bendimane ndithandaza. Kuthe ngoLwesine kwafika i-call, ngoLwesihlanu sorry, yafika i-call isithi mandizise izinto zam, bendicela umsebenzi. So ndiye ndazisa ke, ndazihambisa ngoMvulo.
xa ndifika ngoMvulo kwathi kungalungi kunjalo ndizama ukhupha ezinye izinto zam, kodwa ndahlala nditshilo ndisithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Zade zaphuma izinto zesikolo ebezingaphumi. Emandleni enkosi ndiyaqonda into yoba sendifumene umsebenzi. Ndiyabulela Baba Nzimande, uThixo andifihlele wena noma anibiyele ngelihle igama lenkosi. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen Baba. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela mama baba nomama egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngeyimfundiso nesifundisa zona. Neyintshumayelo zonke ziyangisiza empilweni yami kakhulu. Ziyangisiza, ngifisa ukubonga uNkulunkulu-ke. Ngangenzele khona ukuthi ngempela ekhaya leZwi sibiyelekile. Umfana wami emgwaqeni la khona la emthunzini. Phuma isondo lemoto. Hamba ngalezi moto ezishaya amalayithi ukuthi ufuna ukwedluliswa. Ziyagijima-ke nokho. Angazi kwenzeke kanjani. Qhume isonto abalibonile isondo bathi beliphelile livithikile, kodwa uNkulunkulu basizile kakhulu. Ayilimalanga imoto, nabo bayaphila, ayiphendukanga, ayenzanga lutho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, angikwazi ukuthula. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngempela ekhaya leZwi sibiyelekile. Ngiyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela, ngidlulisa ukubonga kubaba uNkulunkulu emkhosini engangingene kuwona. Ngikhulekela umcimbi okwakufanele wenziwe lekhaya, owawufaka nezangoma phakathi awuzokwenziwa abasemzini. Ngangena emkhosini, uNkulunkulu wangizwa, wangihawukela. Ngangikhulekela ukuthi uNkulunkulu awuhlikize ngiphele. Nangempela uNkulunkulu uye wangenzela. Leli viki bekufanele kwenziwe, kodwa uNkulunkulu wakuhliphiza kwaphela. Awangabe kusenzela. Ngithi uNkulunkulu ngimnikeza udumo. Bemfanele ngiphinde ngibonge nangawe Baba usifundisa. Impela masingena emkhosini uNkulunkulu uyokusihawukela sizwe eceleni zethu. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Baba Nsibande, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela nomama, ngibingelele abenyenzo kaJehova, ngibingelele kubo bonke abangcwele ababiziwe egameni likaJesu. Ngiletha ubufakazi baba Nsibande. Benginomntwana okhulelwe la ekhaya, okuthe uma esebeletha kwangacaca ukuthi uyabeletha, kwavele nje kwayisimo engingasazi ukuphuma manje umntwana, kodwa akezwana ukuthi likhombisa ukuthi uzobeletha. Samphuthumisa-ke esibhedlela. Umsebenzi kaNkulunkulu muhle. Bafike bamamukela ngendlela eyisimangaliso, bamamukela kahle. Kwasho ukuthi nenkinga-ke abenayo bayi-athenda ngendlela ejwayelekile, kodwa usathane emile. Ngatholakala udokotela obekade ezomsiza, wasiza womunye udokotela okade vele esebenza khona ebusuku, ngoba yonke lento yenzeka entathakusa ekuseni. Wamsiza-ke nakuba ekhathele washo wathi uzomsiza. Ngibonga nje amandla kaNkulunkulu, ngoba ebusuku ngesikhathi mina sesibuye kumhambiseni, kunamazwi akade lokhu ekhuluma kumina, ekhuluma ukungisabisa, ekhuluma ngokufa, ukuthi njengoba umntwana engabeletheki ngathi useshonile. Ngaze ngasho ngathi hhayi, Sathane ngamandla, mina ngikhonza uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu wethu uyaphilisa, akabulali. Hhayi, kwaqhubeka-ke ekuseni mase sengithi ngiyazama ukumfonela, angisamtholi. Alokhu eqhubekile la mazwi lawa ayasabisa ngokuthi hhayi, ngiyabona ukuba sewuthi uyamfonela awusamtholi, kungenzeka ukuba sebehambe bobabili emhlabeni. Kodwa ngibona amandla kaNkulunkulu-ke Baba, ngoba wena usifundisile ukuthi sikhuleke kanjani, sikhuleke kuNkulunkulu. Ngaye ngathatha umkhuleko wasenzela wona ngomhlaka 18 kuMeyi. Umkhuleko lo uwu-6 minutes. Ngamkhulekela umntwana, ngambiza nangegama lakhe ukuthi ngikhulekela yena ukuthi akhululeke kahle.
nangempela wabe sengifonela angithi engitshela ukuthi hhayi sebemsizile bamhlinza wabeletha kahle umntwana, bayaphila bobabili nomntwana. Siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngey'mfundiso zakho osifundisile ngazo bantu bami. Siyabonga igama lonke sinikeza yona egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Jesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela abazalwane, ngiyabingelela baba, umndeni wonke, umama. Ngiyabonga indlela engamukeleka ngayo ekhaya leZwi. Ngiyabonga, ngizizwa nje angazi ukuthi ngizothini. Ngiyajabula ngaphakathi. Akusekho sona-ke isikhathi eside ngile, akuseyinyanga nje yodwa. Ngisalalela nobufakazi buyangithusa. Ngacela i-date kuwe baba ukuthi ngibhale izona, ukuthi ngiyivume. Ngiyaqhubeka ngabhala. Ngithe uma ngibhala la sengithi nje ngiyaqeda engikwaziyo. Ngangilokhu ngikuphupha nga-one nga-one, ngivuke ngikubhale ngikuphuphe ngikubhale ngikuphupha ngikubhale. Ngithe ngisabhala ngezwa iqolo libuhlungu. Labuhlungu iqolo laphinde laphola. Ngathi ngisalalela umzimba ngaphakathi esiswini ngathi bekhona isigaxa. Ungathi bekhona osihlinzayo nje saphela nye indaba yaso. Ngisabhala njalo ngisaqhubeka. Ngiyabonga kakhulu. Bengiqala ukuzwa into ekanje. Ngake ngabhabhadiswa kodwa ngangayivumanga izona. Kodwa konke bekukhona nje still kusewumthwalo phezu kwami. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga nje nokuvuma ukuthi usetshenziswe uNkulunkulu ukuthi kuze kusizakale imiphefumulo engaka. Ngiyabonga kakhulu, angazi ukuthi ngithini. Ngijabule ngale ndlela eyisimanga empilweni yami. Ngiyabonga Jesu Kristu inkosi.